Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube injabulo yodwa ukuhlangana uLwandle uNkulu kanye noMthandeni Manqele ngesikhathi ukubongwaza ingoma yokuhlukanisa unyaka emdletsheni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Demeti igama lami ngosibonga konke wakandwana Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Akujabule ingcwaba yabalandeli baLwandle uNkulu kanye noMthandeni Manqele ngesikhathi kuhlangana emcimbini wokubungaza ingoma yonyaka iGuji. Ngesikhathi ke kunomcimbi obusemdletsheni osokweni la izolo. Lo mcimbi ke ubuthanyelwe inkumbi zabalandeli ushiya abaningi bengawuvala umlomo ngesikhathi kubonakala ulwa ebakhona kulomcimbi. Kwazise ngonyaka ophelile ulwa wenzeka umcimbi ofana nalo wangababikho. Abantu abaningi basala benembuzo kulonyaka bajabule kakhulu futhi bathi kuhle kakhulu okwenziwe uBig Zulu ukudedela ulwa eyobungaza noMthandeni. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu enye izitatheli zethu Unyama manje awuzwe Sangara 2025 ayenza ukula yeye ayenza ngesikhathi yeye ayenza itshana yeye